uQuality Biyela uhlangana nezinye inkabi edakweni yamaphepha. Lezi nsizwa zimbonile zammisa zamncokolisa njengomuntu othanda amahlaya. Kuthe kusasenjalo kwazwakala omunye walezi nsizwa bezimncokolisa esebiza uQuality ngoduyaza. Abahlaziyi uMaskandi bavele bathi lo obiza uQuality ngoduyaza obekhuluma eceleni usevele wayiveza ukuthi umlandeli kaMthandeni wokuqina. Abanye bathi lo mlisa obize uQuality Biyela ngoduyaza udidwe yingezo. Ingezo kaQuality iphezulu kakhulu neyaMthandeni iphezulu kakhulu, so useyahluleka ukubahlukanisa ukuthi kahle kahle ubani uQuality ubani uMthandeni. Quality. Ay awume noma Quality. Anyaniphiwazi mangabiyela umsebenzi. Ndiyaza wani ubuyela. Quality. Put the bells. In the bells. Ibells akayazi Bells ka 250. Afana isawa. Lele, ukayibuka. Lapha put bells mina. Usire Martin mina. Ayakudelela ukuthi. Ayakudelela ukuthi. Quality. Quality. Ay awume noma Quality. Anyaniphiwazi mangabiyela umsebenzi. Ndiyaza wani ubuyela. Quality. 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 Ay awume noma Quality. Anyaniphiwazi mangabiyela umsebenzi. Ndiyaza wani ubuyela. Quality.